Sanibonani kuwumsombuluko. Ngithemba ukuthi niphilile. Wegazini uyazi ukuthi alikho izwe la khona uNkulunkulu ashesha khona ukuphendula izinto noma ukhama noma ubani. Whoever is a guardian angel yase South Africa uyashesha uexpedite impendulo kuleli zwe. So nawe uma ukhuluma noma ukhuleke ube careful. Ngiqeda kubuka ama-reviews kaSithi Makoti, whereby she's having a conversation with her sister on some, I want my husband to quit his job, kwanjani. I don't know, I couldn't help but feel, I couldn't help but remember leya instance yena khuzana yeLuwela Bheki. Yini Foshini Bheki le enhle nje eyamakhala amahle ama-pastels amahle, that bag. Uyakhumbula yini umfana owayegonwe umlungu? Egonela ebeleni lomlungu. That boy owathi hey kumnandi ukujola nomlungu ngoba kunokuthula ngapha ngeke ufele nazi isikhwama esiyingidi. Lesa sikhwama sama-pastel esisithandayo thina amantombazana ngoba ke sinezinto zethu esizithandayo, and we shouldn't have to apologize. We shouldn't have to apologize for izinto esizithandayo nezinto esizifunayo kwabasithandayo. Niyakhumbula in leyo conversation ukuthi it was so dehumanizing for black women. It was so unkind to black women. On some ngapha kwamlungu kupholiwe, you don't have to worry about anything. I cannot help but remember that conversation. Nakhu ngapha kwamlungu kwaSithi Makoti sekukhulunywa ngendaba yokuthi ngizomtshela ukuthi ayeke umsebenzi akangilobolanga nana, of which I am very mindful of the fact that this is a reality TV show. We have to bring drama so that people can talk njengoba nami nje ngikhuluma. Kodwa here is one thing abantu abangafuni ukuyamkela nabantu futhi abangafuni uku-entertainer when sesiqale lento yeni to yokuthi something is better out there, especially when it comes to black men dating outside of their race. Bayathanda ukuhleli bezogxoba thina on their way out. Bahleli bezogxoba black women on their way out. And that thing eSouth Africa besingenayo inkinga yaleyo nto ngenxa ukuthini abelungu bethu bebe racist enough ukuthi benganaki. Manje ke ngoba seyabanaka kunakwa abantu abarong ngoba bayathanda ukuhleli bekhuluma ngathi somehow somewhere failure yabo to rise to the standards of patriarchy is somehow our fault. We understand? Ngoba ipatriarchy yathi banama provider. Yinini ofanele nithenga ikhwama zase eFoshini. But ke bengifuna ukusho ukuthi I think this is great. I think this is amazing because why? It shows ama realities nama